uJesu Kristu uyinkosi baba umpostoli. Cela ukubingelela baba nomama. Ngibingelele abazali basekhaya leZwi, abazali basentabeni yendlela kaJehova kuyabonelelwa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiphakamisa nje ukubonga kakhulu, ngibonga uNkulunkulu osiza impilo zethu ensukwini zokugcina isibuya inkosi yethu. Ngiyabonga kakhulu baba. Kuyangikhuthaza kakhulu ukuba sekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi nje okuningi ngivuleka amehlo khona, ngabona futhi nokuthi makuthiwa ngingena ngekhaya leZwi maningi amathuba ukuthi ngangagcina nami ngiyosalayo ngikade ngithi ngisindisiwe. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba sekhaya leZwi kwenza omkhulu umehluko empilweni yami, omkhulu baba umsebenzi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani baba, noma egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukusifundisa nje baba. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu lokhu akuthumela enhlizweni yakho baba, ukudlulisa kunjalo ebandleni lakhe, ukuthi angabikho obhubhe engazi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu izifundiso nale nkonzo nje bisebhamshela nawo bekunezifundo ezistrong, eziqinisa umzalwane ukuthi ofuna ukuya ezulwini akakhethe ukuya ezulwini. Siyabonga kakhulu baba, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngidlulise Nkosi yami nokududuza ngopastor Cele, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu wasipha yena nje lezi sikhashana esincane sazene ekhaya leZwi, wasipha leso sikhashana. Ngambona, ngiyakhumbula ngomhla ka-10 June baba. Siyambonga uNkulunkulu baba, nanokuthi nje kube naleyo assurance ukuthi umntwana wakhe ohlele kuye umenze kahle mangabe edlule emhlabeni, akunangingabaza. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu baba ngalezo zifundo nje esifundiswa zona, nokuthi umuntu alungise la ngabe konakele khona ukuze angabi owaliwayo makubuya inkosi uJesu. Ngiyabonga kakhulu baba, nje ngithi umndeni wonke ududuzeke wasekhaya leZwi nomndeni wasentabeni yendlela kaJehova kuyabonelelwa. uNkulunkulu asigcine nje bangcwele, sihlale kakhulu uNkulunkulu. Yiloko esikukholelwa ukuthi makufika usuku lokudlula emhlabeni singabi ngabaliwayo ezulwini, singabi ngabaliwayo kuNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Ngiyabonga kakhulu baba, ngicela uNkulunkulu angigcine baba, avikele nabasuka kude, anigcine nangensuku zomngcwabo, nangosuku lomngcwabo baba, ngoba hayi mina ngizobe ngekho, ngizobe ngisemsebenzini. Ngicela uNkulunkulu alondoloze kakhulu ibandla lakhe, abasuka kude nabasuka eduze, kufihlwe kahle incikazi yakho uNkulunkulu. Nkosi umsengibusise baba. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba umpostoli uDr. Nsimbande. Ngicela ukubonga baba ngenkonzo yayizolo ngo-Wednesday mhla ka-8 November. Ngesikhathi baba ukhuluma ngokuthi kuyenzeka umfowenu abe negqubu nawe, wena ungenayo, dinga ukubuyisana naye sesendleleni. Ngiye ngethuka baba mangilalela lelo zwi ukhuluma baba, ngase ngiyakhuleka. Emva kwenkonzo ngicela ukuthi uNkulunkulu akangisize uma kukhona umuntu onegqubu nami, lowo muntu adlulise liphele igqubu. Ngiyamazi-ke omunye umntwana engangihlala naye, abazali bakhe babethe angimphathise komntwana wami ngimqondise ngoba wayekhonza. Kwenzeka-ke lokho, ngangimqondisa. Kukhona izindaba eziqhamukayo zabafana, kwesinye isikhathi ngize ngishaye. Wahamba-ke ngo-2015 la ekhaya, wayesesho ukuthi akangixoleli lodwa, engakhulumi nami, ekhuluma nabanye. Ngempela bengibona-ke ukuthi cha, uneqhubu nami ngoba ubengangifoneli, engangi-WhatsApp-i, ngisho mina ngim-WhatsApp-ile, ngibuza impilo, uyovela athi nje thanks. Ngimmeme uma kuzoba ney'nkonzo la ekhaya, vele athi nje thanks. Eyi, ngakhuleka baba, ngithi ngicela uNkulunkulu angisize ukuthi-ke lo mntwana angixolele, ngizomfonela uma ngithola i-airtime. Heyi, simangalise senziwa uNkulunkulu namhlanje ekuseni.
Emva nje kwalowo mkhuleko ngase ngiyadlula. Ekuseni nje ngafonelwa uye lo mntwana happy ethi uyangi-check-a ukuthi ngiyaphila, angibe nosuku oluhle, uyangithanda. Ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu ngawe. Sengiyazi ukuthi akasenalo iqubu nami. Jesu Kristu inkosi baba, amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baba uMphostoli Nsibande, ngiyabingelela nomama uMphostoli Nsibande. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngibingelele nabo bonke abazalwane abasizwayo, ngiyabingelela. Ngiyabonga, ngizodlulisa ubufakazi, ngiyaxolisa ngokudilitha, sekuqile. Ngizodlulisa ubufakazi, kusho ukuthi kunendawo lapho ngikhuleka khona. Le ndawo yakhelene kakhulu ne-ofisi, benganothisi mina ukuthi uma ngikhuleka uyangizwa. Sho ukuthi bese ngelinye ilanga emasontweni adlule ngiphume kanti usengimakile besethi uyacela ukuthi ngikhulekele uma wakhe uyagula. Ngise ngithi mina uneminyaka emingaki, uyajabulisa nomathi uma wakho no-8. Hayi bese ngithi mina hayi okay kulungile, bese ngihamba-ke ngiyokhuleka. Phinde futhi nangakusasa aphindeze ngithi mina unjani umathi, hayi usengcono. Bese ngivele ngithi mina hayi angimnike laba abaseroma la, bese ngivele ngimvulela nje abaseroma 9:10, ngimvulele ngithi akafunde khona, ngimvulele ngithi funda la, ufike umfundele uma ekhaya nangempela-ke ngihambe, hhayi ngifike ngibuye-ke sengilokhuza. Bese kuthi ey'nsukwini isonto edlule afike sithi uzobonga uma wakho usengcono, asho nokuthi leli vesi bengalinakile. Bese ngisho ukuthi hhayi ilona vesi nje uma umvumile uJesu liyasiza, linamandla cause uwomdabu wasendiya, mina ngikwazi kahle ukukhuluma isingisi, kodwa ngizame nje ukumchazela futhi abonga aze ahlanganise izandla athi ungakho usengcono uyabonga. Bese-ke ngiyacela kubaba uMphostoli ukuthi mhlawumbe mengakwazi ukusenzela umkhuleko ngasisingisi ngoba kunebhosi yami egulayo yatravela, shuthi yabuya ixhophekile. Manje la emsebenzini bake bathi mhlawumbe uma ngingase ngikhuleke ngihambisele nje ngisho umkhuleko ngefoni, ngisho ukuthi mina uRosemary umsebenzi wayo ngingajabula. Bengifisa ukuthi mhlawumbe uma ukuthi uMphostoli angasenzela umkhuleko wesingisi wona lo abaseroma, mhlawumbe ngingakwazi ukuthi sibathumelele laba abomdabu wasendiya ngoba angikwazi kahle ukuchaza isingisi mina. uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga, amen. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Kade ngikhonjiswa ubungozi bokungathandazi ebusuku, kungathi ngiyangena kuleli khaya, mangingena ngibone izinyoka eziwu-2, enye ibinkulu kakhulu enye ingenkulu kakhulu, kukhombisa ukuthi kade zishayiwe. Ebese bababhizi nezinye izinto, iy'ngane sezisengozini egcekeni. Mangibacinga okuyibona abanini muzi, owumama ubephithizela, sekusebusuku. Mangingena kuleni ndlu ngifica owubaba ubhizi nocingo, ukhuluma namaminithi, iy'ngane zisengozini phandle, lezi nyoka seziyavuka zizogwinya iy'ngane. Lithi izwi likaNkulunkulu lapha ku1 Peter chapter 5:8, qondani nilinde isitha senu uSathane. Ngiyacela ukuthi singalibali ukukhuluma ney'ngcingo ebusuku, singalibali ukwenza ezinye izinto. Uma sivuka ebusuku asivukeni silwe, sazi ukuthi sisempini, sikhuleke, sibiyele nemindeni yethu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngiyaxolisa ngokudilitha. uJesu Kristu inkosi, ngisangilethe ubufakazi ngokukhipha okweshumi. Emumva kwe-COVID emsebenzini imali yayehla kakhulu, abasebenzi nje kade bekhala kakhulu, kodwa-ke ngaye ngaqhubeka ngakhipha okweshumi. Ngike ngambona-ke uNkulunkulu ethembekile ngoba mina owami umholo ozange uthinteke wehle. Ngike ngaqaphela-ke ngabheka ukuthi hayibo kwenzeka kanjani. Ngakhumbula ukuthi okweshumi ngike ngancenga noma isimo
besinzima ngakhipho okweshumi ngambona uJehova elungile. Ngiyabonga kakhulu kuBaba uNtsibande ngeimfundiso asifundisa zona nomama. Ngibonga futhi nobufakazi okulethwayo la ekhaya leZwi. Kuyasiza kakhulu. Kwenza futhi siqaphele nje nezinye izinto. Sikhule kakhulu evangelini. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyaxolisa ukudiletha. Kukhona umfazi ehlezi ngithi baba ngizobuletha. Kuyafika namhlanje uma ngilalela ubufakazi ukuthi ngibulethe. Ngine-Facebook account. Le Facebook account yami bengingayisebenzisi kakhulu, ngangiyivulile nje. But bengingayisebenzisi kakhulu. Ngelinye ilanga-ke ngithi ngiyangena ku-Facebook wami ngifica khona lento eyenzeka kuma-social networks ukuthi uma ngabe usathane esebenza uthola ukuthi umuntu ongamazi ongamkhulumisi noma mhlawumbe ukhona kuma-friends akho kodwa eningakhulumi nje naye avele ethege onke abantu abangama-friends akhe ku-Facebook. Uma ebathega labantu abathege ey'ntweni zokungcola, mhlawumbe ubathege ey'ntweni zamaphono kanje, mhlawumbe ubathega ey'ntweni kodwa nje izinto eziyizona. Athege bonke-ke labantu lapho. Uzothi uma usuthi uyavula u-social media wakho ufice kune-update ekhona but engafakwanga wuwe, efakwe omunye umuntu engcolile. Kusho ukuthi nami leyo nto le yangehlakele yangiphatha kabi baba emoyeni. Ngacabanga ngafikelwa ukuthi sifundiswe ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ngangiqala nami ukubhala ku-Facebook wami ukuthi ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngadiletha lento le ngithe kuyona yilo muntu engamazi. Uma ngidiletha ngase nga-update nje i-status esithi uJesu Kristu uyinkosi kuphela ngasiposta. Emva kwalokho baba ngahlala ngokuthula kuze kube manje ngicabanga lento engiyikhulumayo manje siwuqedile unyaka. Ngisazokhonfirma nami ngibuka kahle ku-Facebook wami mhlawumbe siwuqedile kodwa nje u-Facebook wami baba izinto ey'ngena khona izinto ey'fakwa yimina purposefully. Akusekho lokho ukuthi uvele uthege umuntu nje ongamazi akuthege entweni ebhedayo. And into eyenzekayo vele into nje pervasive kubantu abaningi eyenzekayo ukuthi uthola ukuthi umuntu uthege entweni ebhedayo. Kodwa ngiyambonga nami kakhulu uNkulunkulu owangisiza wanginikeza nalokho ukuthi ngikukhumbule ukuthi uma ngibhala ukuthi uJesu Kristu inkosi kuzonqamuka lokho kwakwenzeka egameni likaJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu. Baba kunombono engivuke nawo namhlanje ekseni. Kulombono baba ngibone engazi ukuthi ngingena ebandleni okuyilona uNkulunkulu baba akunikeze lona ukuthi uluhole. So ngithe mangisamile laphana ngasemnyango ngabona phakathi kugcwele ngendlela esimanga abazalwana abazinhlobo ngeenhlobo bebezokhonza, kodwa ngithe mangisondela phakathi ngabona kukhona usiso bephambili egqoke izinto ezihlaza lokho green, ehlabelela ngamandla esemandleni. Engazi ukuthi lo usisi uEugene. Angisazi wakumaphi amazwe angaphandle kodwa lo sisi wakwafakaza ukuthi wabona inkosi ihlezi esihlalweni sayo izomtshela ngokufika late enkonzweni. Ngibese ngimbona efakaza emva kwalokho, efakaza nje ngobufakazi bebunamandla kakhulu. Ekufakazeni kwakhe ubese ethandaza, ngazi ukuthi ulala phansi ehlabela egcwele amandla nje kakhulu kugcwele kuleya ndlu leyana. Emva kwalokho ngase ngibona usisi obekade labo babaxhuma emakhanda inwele lezi exhunywayo, exhuma inwele osisi engashuquli kanti labanye bebathwele kodwa abanye bakhona ngathi abathwele ngathi bebavakashile nalo singathi bevakashile egqoke isketi nje. So ngiyase ngibona lo sisi ethatha imic kuyena usisi Eugene
esethandaza lo sisi bekade engathwele ekhanda futhi analezi inwele, ethandaza ngamandla, kodwa futhi ukuthandaza kwakhe ube umuntu ohlabekile kakhulu, obekufanele nje aphenduka leso sikhathi leso ngendlela behlabeke ngayo ubufakazini buka sister uEugene. uJesu Kristu uyinkosi baba, ube kanjalo umbono. Kanti omunye baba engingabona kulonyaka futhi umbono, ngabone ngazi ukuthi ngise Richards Bay la endaweni le ndawo eRichards Bay athi namafema khona, kwase kufika nje ngazi ukuthi umuntu wayikhuluma ethi ubaba uNtsibande unekhampani enkulu la eRichards Bay. Kwaba nje kanjalo baba kulombono engangiwubona egameni likaJesu, amen.